Ngiyanibingelela ababukeli be-Black Lives TV, lona nguPhel Mthembu kadini uphoso kusuka phansi kwaSomopho ngizothola uhlelo iy'nkinga zomndeni. Bafethu ikhaya nekhaya ney'nkinga zakhona noma ngabe kuthiwa ungubani noma kuthiwa wenzani kanjani kodwa iy'nkinga zohlezi zibe khona. Namhlanje la e-studio nobhuti naye oney'nkinga zakhe zomndeni nonethemba lokuthi uthi mayiphuma la kwa-Black Lives TV inkinga yakhe iyobe isisolvekile noma ngake ingasolvekanga ukuthi mhlawumpe iqaqulule kodwa kuyobe sekuthiwa ukwehla kancane even nomuntu okuyena anenkinga naye uzobe sazi ukuthi kahle kahle nginenkinga nawe kodwa futhi ngizimisele ukuthi inkinga yami nawe siyixazulule futhi siyisolve. Sawubona bhuti, ngiyakwamukela kwa-Black Lives TV, lona nguPhela kadini uphoso Mthembu. Uhlelo inkinga zomndeni singathiza ngani namhlanje la ka-Black Lives TV bhuti? Igama lami nguSibongiseni wakwaHadebe. Bungani? Ngibuye eMnambithi. Manje ngokutohoza ngila eThekwini. Yes. Ngila ka-Black Life TV ngokuthi ngicela ningisize nesikwazi ukusisiza ngobaba. Yebo bhuti. Mina njengami ngikhule si-close kakhulu nobaba. Ngihlala naye eGoli, yonke into ubaba besupporta, enza yonke into njengomzali. Konakala ukuthi kube khona umamncane empilweni yakhe. Besingenankinga ke nomamncane, besimthanda kodwa uyo bengasifuni. Even namanje akasifuni. Because izizathu asazi ukuthi yini. Asikaze sikhombise inzondo kuye, asikaze sithi nxa kuye. Umamncane noma bezenza into zakhe ejola nabangani bababa, phambi kwami ngikhona ngaze ngiyikhulume leyo nto. Bengithule nje ubaba ngingasho lutho. Kangakuthi ubaba ngithe sengisemnambithi, ubaba ukwagula washawa abantu, walinyazwa abantu. Yiyo amasuka amamncane walala esibhedlela wangasitshela umamncane. Waphinda ubaba futhi okwesibili kwenze kwaze kwakabili. Sitshelwa abantu ukuthi ubaba la umfica umamncane enomuntu. Kanti khona nabangani bakhe around bamshaya walala esibhedlela. Waphinda futhi nokwesibili. So umamncane mangithi ngiyamfonela angithuki. Ngakhetha ukumyeka. Ubaba sakwazi even ukusondela eduze wakhe ngoba kuthe ukushona kaMalo. Ubaba zange eze ngisho emngcwabeni. Even kuze kube namhlanje akazi nje azathi nokuthi nje abantu abangokuthi nanje lo ma wenu phephisana akazi asho lutho nathi asikaze sisho lutho. Sagcina ukumbuza ukuthi hawu baba salinyalela omali wangakwazi ukufika kwenzakalani, wavela wavala ifoni umncane uyithatha. Masithi siyafona kubaba sifuna ukukhuluma naye umamncane ifoni eyithatha. So size sashada, ushadile ubhuti wami oqala, washada nowesibili, kwashada intombazane ngashada, sonke nje sashada ubaba akazazi abekhona. Even odadewethu belotsholwa kwenziwani akazazi abekhona. Awu, ngicela ukubuza mntase lento yenzeka lapha, yenzekala ekhaya komama wakho noma kwenzeka ekhaya kini kwaHadebe? Ekhaya kithi kwaHadebe. Izinto moba uthina kushade osisi bakho, into lezi zokhona zokugqoka zikababa omajazi beyithatha obani? Ubaba umkhulu bekuthatha. Bese nimtshelile kodwa ubaba? Ayikho into esingam-update ngayo, simtshela yonke into. Umama mayengcwatshwa wangcwatshelwa kuphi? Khona ekhaya kini kwaHadebe? Yes. Engekho ubaba? Engekho ubaba. Kwangcwatshwa kwenziwa yonke into, wenzela umsebenzi ubaba akazazi afike. Ubaba omkhulu bona bebethini? Bebemfonela mhlawumbe bebekhulume naye? Akekho bengakhulumi naye. Bebevele bese kulungile oba kuyezi Athembisa siyaqhubeka. ukuthi uzoza akaze afike. Yazi yabuhlungu indaba. Ungaqhubeka Ngoba bhuti? ukhona futhi omunye umfowethu ubaba amthola ngaphandle. Ukwahamba uzama ukuhlala nobaba khona le Newcastle. Mayehlala naye ugcine segula ngekhanda asazi ukuthi kwenzakalani. Waxoshwa uyimamncane ebusuku. Laphana ngathi mangathi umfowethu engifonela ebusuku engitshela ukuthi uxoshiwe. Ngiyambuza mntu ubaba unobani nobani. Usiyasho ukuthi walanda izingane zodadewabo yize egcwele lapha. Lo mama lo? Yes, kuhlala zona bese kuba nobaba uthi yaphekiswa lapha wenziswa yonke into uthunywa njengengane encane. Hayibo. So thina into esifunayo nje ukuthi kuphela ubaba akwazi ukusondelana nathi, asifuni lutho luni. Unabazukulu manje? Yes. Izingane zethu kufanele simazi, azimazi nakumazi nje zimgcine ethombeni. Usenezizukulwane nathi sinabazukulu kodwa nje azimazi ubaba. Ngizocela nje ukubuza lento le baba. Ngiyazi ukuthi izothi ukuphuma kancane mhlawumbe nabalaleli bazongixela. Kubalekile nithi nazi umuntu yena ongafuni ukwazi ngani. Nina kubalekile. Yabona njengobaba wethu osizalayo, ithambo lethu ekugcineni vele Kubhlungu. yeah, kubhlungu, it's very painful. Oh Nkosi, I can imagine. Kubhlungu.
Yo, saze sangithasha isitori. Mawuzothi uqala uxoxela iy'ngane zakho ngobaba wakho Umkhulu, zithi ngoba phela usaphila uphi yini singake siye siyombona. awazi Kunzima ukuthi nawe. ungasuka lapho uye lapho ngoba futhi sesisaba kakhulu njengoba nomfowethu omncane kwenzeka kanje kuye. Asimazi nokuthi wagcina elahlekile bemxosha ebusuku aphindanga watholakala. Hayi bo. Asimazi uthuphi Ubaba wayesebenza eGoli, besebenza eGoli. wagcina eseretire. Yes, waretire. Uretire nje kodwa nami bengasekho le Goli. Ngoba inhlalo bengeyinhle kahle. Yo. Ningizimu Afrika nangubhuti sinayelana ubhuti uAkahadebe unenkinga ubaba wabo uyayiqhelelanisa nabo noma bezama ngayo yonke indlela. Kunomama ke phakathi oshade nobaba ongafuni nje nokuzwa ngabo kangangoba umkhulu lona umphuca ngisho amafoni make waqala ukuxhumana nabo. Into esiwayenza ke njengamanje somfonela thina umkhulu Black Life TV. Simuzwe ukuthi uthini yena. Uyafuna yini ukuxhumana, uyafuna yini ukuthi ahlangane nezingane zakhe ngoba izingane zakhe ziyamdinga. Ngicela ngipheni strength sokuthi ngikhulume nomkhulu. Ngiyasaba. Angazi noma ngizothola umama mncane yini noma ngizotholani, ngiyacela ukuthi ngibe ne-strength sokukhuluma nomkhulu. Ngiyabonga kakhulu bhuti uthi nje ube nesibindi sokuthi uphumele obala abantu bese seke kuthiwa bafela ngaphakathi. Kuhle ukuthi uma ukhona umuntu ukuthi into mayingakuphethe kahle uphumele nayo ngaphandle. Mhlawumbe ngolokho kwenzayo kuyosizakala nabanye abaningi abasabayo ukuthi bephumele ngoba babo bekhulume izinto ezibaphethe kabi. Uthola umuntu usegcina sene-anger ebantwini abangahlangene nalezi ndaba, abangahlangene naye nje kahle kahle. Ngizocela simfonele, ngizocela ukuthi ungiphi inamba kamkhulu. Hello. Sawubona. Yebo, unjani baba? Ngaphela. Ngiyaphila. Ukhuluma noNokwethemba Phela Mthembu. Ngifona ngekwa Black Life TV. Angizwa ukuthi ufona kuphi? Ngikwa Black Life TV mkhulu. Black Life. Yebo mkhulu nginobaba uba. Sibongiseni. Nginosibongiseni la usibongiseni Hadebe. Ubaba Hadebe mina. Yebo Bhungane nginosibongiseni Hadebe la. Ubaba yamazi usibongiseni. Ubani? Usibongiseni Hadebe. Ben. Sibongiseni Hadebe Bhungane. Haya, usibongise. Umntana wakho usibongiseni asamkhumbula? Ngiyamazi. Uyamazi. Yebo. Okay baba, usibongiseni unodaba afuna ukulikhuluma lapha nobaba. Hayi, akunankinga phela. Angayixoxa leyo nto. Yebo Bhungane. Mthimkhulu, Sawubona wendoda. uyaphila baba. Ngiyaphila wendoda. Ngixolise ukukufaka la ku Black Life TV kodwa ke ngibone kubalekile ukuze sizokwazi nathi ukufaka la ku Black Life TV. Oh. Ukuthi ngoba baba siyakudinga futhi sisakuthanda. Ngakujabulela lokho ndoda. Siyakudinga kakhulu eduze wethu njengoba wazi ukuthi asikwazi nokusondela eduze wakhe asikwazi kwenzani. Ingakho ngize ngagcina sengifika la. Uyazazi ke inkinga esengidlulwe kuzo. Yeah. Manje ngicela la ka Black Life ukuthi basize ukuthi sikwazi ukuthi sixhumane nawe sibuya la sikwazi ukuxhumana nawe njengezingane zakho. Yeah. Mina ngisalinde wena ungifonele ungitshele zonke izinto. Angithi baba uyazi ukuthi ifonini ubuye ungatholakali futhi noma ngikufonela ngithola umamncane angakutsheli ukuthi ngike ngafona. Ifoni uthothi izohlala inyanga yonke ingangeni. Alelale wendoda. Ngeke ukuthi singandi kakhulu. Lelo kuzana lena. Ongikhulumisa nayo yini?
abantu abasolve iy'nkinga zomndeni. Umshwalense what? Hhayi abantu abasolve iy'nkinga zomndeni. Abasolve iy'nkinga zomndeni. Wena okay, alright. Mayisolva kanjani? Njengoba ngizile laba bangithi uyazi ukuthi kuney'nkinga okuyizona efanele y'lungiswe. No, akunankinga leyo. Mina ngithe wena uzofika nini kimi ngoba kufanele ufike kimi. Sikwazi ukuyikhuluma leyo nto. Ngiyakuchazela ngathi ngizoze ngikwazi ukufika kuwe ngoJulayi. Oh. Hayi akunankinga-ke. Ungaqhubeka ukhulume futhi uye phambili. Kodwa Ngingane. ebengicela mina mangabe ufuna silungise bengifisa ukuthi ufikele kagogo eMnambithi la sizokwazi ukuhlangana khona sonke siyingane zakho sikhulumeni sokwazi ukubhodla. Ngijabula kakhulu lokho mina ngiyengathi kuwe. Ngoba uyatohoza. Uzofika nini futhi ungifonele mina. Sizokwazi ukukhuluma nawe. Singayenzi amahlahla. Lokho mina ngikhulume ngoba ngicabangile. Hayi kulungile. Ngoba ngazi ukuthi lento soyilungisa. Noma sikhuluma efonini soyilungisa sobale ngitshela ukuthi endoda. Njengamanje naku la ngiphethe isiteshi sakhona. Hayi kuyezwakala. Mina ngithe ungifonele mina sokhuluma uma mncane wakho uzobe ngekho. Oh okay, Khuluma kahle. sekuyimina babhungane. Yebo. Yebo sekuyimina baba thina ena sixazulule iy'nkinga esuke zikhona emndenini. Ubaba uthena ena amfonele emini engekho umamncane. Yebo. Yebo umamncane awuthanda ubaba ukuthi alazi ngalolu daba. Senze ukuthi nathi masenza simeke sure ukuthi umamncane Angikwazi ukuthatha indlu eyirondo ngikhoze phekwenye. Manje bengithe mina sikhulume naye sobabili. bese niyaseningi. Angilalela-ke. Njengoba seningifonela nina. Oh okay. Kodwa ubaba umthimkhulu usayimisele ukuthi nihlale nendodana yakho kanye namadodana akho nixazulule lolu daba. Khululekile nje ngisemoyeni wami. Khululekile. Lokho kade ngikhuluma naye bengisho ngoba ngikhululekile. Yena angakuthatha ngalo hlobo okucabanga ngalo wena. Okay, hayi kulungile baba Mina ngikhululekile ngibuzile ukuthi ndoda mawona ufika nendini. Angishongo ukuthi ungezwe kimi. ikhona yini inkinga nayo ubaba yena? Anginayo inkinga mina. Awunankinga. Inkinga mina nginalo mama lo. Hayi naye. Oh, okay. Hayi kulungile. Hayi, yonke lento nje nikhulumayo ayikho right wrong. Okay. Hayi siyaxolisa kakhulu babhungane mawukhona. Ngizwa mina manikhuluma. Mina ngithe le nkinga nikhuluma wrong. Okay. Hayi kulungile babhungane. Ngibe umzali ngiphinde ngihluleke. Okay. Siyaxolisa kakhulu babhungane mawukhona phe siphaphalaze khona. Siyabonga kakhulu nangesikhathi sakho siphe sona. Ngitshele ngayo indodana ukuthi angixabane naye ngiyangibonela. Mina bengifuna ukukhuluma naye ngimbeke esithombeni esihle. Okay. Hayi. Manje angisazi ukuthi ungikhamukela nobani manje. Siyaxolisa baba umthemkhulu benosuku oluhle. Besifanele ngane zami. Siyabonga. Lilale ngoxolo. Yeah. Hey. South African yabusi baba umthemkhulu sikhulumile naye uthi yena akanenkinga nezingane zakhe kodwa uthi ucela ukuthi befone emini engekho umamncane ngoba kahle umuntu anenkinga naye umamncane asazi ukuthi indaba izogcina yenzeka kanjani kodwa udaba leli ngoba nizile ubaba sizophinda simfonele bese siphinde siyakhuluma naye ngoba uthena ubhude ngoJuly ngithi ngoJuly mhlawumbe udaba lona yoze nikuthole ngo-August into efanele yenze ne-subscribe hayi ni-like ni-view ni-comment ni-share ni-like guys like phela ngathi mina nje uphelweni ngathi mina uphela ngicela ni-like phela funda watchani viewani mase niya-like hani ni-view ni-share
Ngizosithola lesi story sababa. Ubaba uMthemkhulu kube mnandi kakhulu ukukhuluma naye. Ngazi kodwa kwezinye indawo mngani, ngazi uma uyahamba uma uyakho lapha khona. Kodwa kube mnandi ukukhuluma naye. Futhi uzizwa unjani baba sesikhuluma nobaba uMthemkhulu? Ngizizwa ngijabulile Uzizwa ujabule kakhulu. eh Siyabonga kakhulu ke Mthemkhulu ukuthi noma-ke kodwa-ke azofika amtshele umama uzofika amtshele. Kodwa uthe nje akafuna azi nje. ya kodwa yabona njengoba ithi ukushaya ufika akhiphe zonke kungcono uma ngabe engaphuzile Ungaphuzile. Uthe nje akafuna azi ufuna simfonele emini engazi lokho njani. hayi yona ntambama akatholakala noma izolo ngike ngamfonela izolo ntambama wazi washo nathi akungcona ngivala ifoni ngoba manje akakwazi ukukhuluma kahle akhululekile ngimfonele namhlanje Umama nje walukhasha vele nje ngani. akafuni lutho nje sidala ayifuni lutho into esiwa ngoba sifunele lutho kubaba siyatohozela sonke noma-ke mina-ke ngedwa engasebenza umsebenzi ocacile ubaba sikwazi nokuthi simphonsele okuncane njengoba Babweni. ya ngoba ngike ngamfakela last month imali azange ayithole leyo mali Oh Nkosi fanele ethumele kuyokhishwa. bayithatha bayikhipha bona kangathola ngishisela Bafethu. Into esizenza uma siyabantu besifazane kwesinye isikhathi yazi nje ziyanyanta isigazi. Ngize ngigcine ngingasazi. Siyabonga futhi. ngiyabonga Ube nosuku oluhle. ngiyabonga kakhulu Okay. Eningizimu Afrika, sibonge kakhulu kubhuti osivakashela ngalo daba lolu. Siyathemba ukuthi soba nathi somlilo lolu daba. Nibe nosuku oluhle. Baba yini? It's the Black Life TV.